yeah usile lawa mazwe sho iqude yathi usile lawa mazwe shiwo iqude ilewa ngcobo yekuseni bekwendlu lathi usile yeah bet angiyithandi nje le ngoma yakho hawu kanjalo Dlamini yeah kanjalo nje iqhudi lathi kusile walizwa wena liphe kwendlu angcobo lithi kusile hayi asizame enye ingoma kuzi wangivusa ekuseni kangaka ungivuselani nesicefe mastandi was nosicefe mastandi yeah wesicefe mastandi kanti mapentisi le ngoma uzithathaphi zivelaphi le ngoma hawu Dlamini mina mangibhala futhi ngibhala ama experiences zami hayi aswaye kama experiences zakhe ayabheda amahle nje neze awuzama ukusebenzisa ama experiences zomunye umuntu haya wakho aw eshe madoda aw hey asefuma khona madoda ubafowethu akuve ngiyiqhenya ngani ngiyayiqhenya ngani selo niqalile kulomsebenzi wenu omusha anikaze nilove nihamba early nibuya late cha nginishaya ihlobo madoda siyazama Dlamini kunzima but siyazama which brings us kule nkinga esinayo angeke madoda nginiboleka imali nina niqala ukusebenza inyanga iqala nganiboleka imali yanele yokugibela ngakho ke cha Dlamini sengine office job manje angikwazi ukudla umfudumeze njalo sometimes ngimele ngispice up izinto ngithi KFC hayi ke kokusiza ukuthi uphinde uspice izinto up futhi uthi ukuhamba ngenyawo emsebenzini hey madoda nami ngikwazi ukuboleka imali ya mapentshisi akekho bezoboleka kuwena siyasazi simo sakho nozotho isimo sami siphona sambe Maxwell hello hayi mncane 5000 kulento zamani ukhuluma naye madoda okay sharp mapentshisi ubani lo ukhuluma la nawe indaba zakho bhodi nxa sedlamini yazi ngithi ngikhuluma noMaxwell asengikhohle ukuthi wena yeah success ooh success that's how I start my day. Let me show you how to start your day like me. Today I'll show you how trading can actually be simple, smart, and a little bit exciting with Pockets Broker, especially with their AI trading mode. Starting trading can be stressful. Charts, indicators, things moving up and down like your mood on Monday. I won't lie, I was also confused. That's why I liked Pockets Broker when they introduced AI trading. One button and it handles direction and timing for you. Perfect if you are starting and even better if you are tired of guessing. There are over 130 assets, currencies, stock, crypto available anytime and returns can go up to 92%.
Even with AI doing the work. Imagine. And they even have daily tournaments. So now you are not just trading, you are competing. Plus bonuses, cashback, things we like. There's also a full community. People helping each other, sharing ideas. If you are confused, just ask. No need to suffer alone. It's very easy to start. Clean interface, AI ready. You can literally place your first trade in minutes. No stress. If you've been delaying trading because it looks complicated, this is your sign. Click the link. Don't forget to use my promo code SKETCH26 to get 100% bonus on your first deposit. Let the AI work while you act like you knew what you were doing. Hey, yazi imali yokugibela izongiphelela in 7 days. Mina in 5 days mfethu. But yazi mangadla kayi-1 in a day. Mhlawumbe ngangiphelela in 8 days imali yokugibela. Ubani esingamkoleti esingaboleka kuyena imali? Ungwenya ngimkweleti, but I feel like ngeke avuma ukungiboleka. Hey, nami ngeke aze ngiboleke ungwenya imali. Bucks. Lalela man. Sacela ungiboleke u300. You know I have a new job manje and isalary yami inyukile, so ngizokwazi ukukhokhela kahle. Oh, okay. Hey, mekuboleka ngicela ngiboleke 100 rand ngeke aze ngiboleke mina uBucks imali. Hayi man. Oh. Mekuswele uyangikweleta. Ini manje? Mekuswele wathatha i-braai pack ne-lemon twist ngoJanuary. Bowungakazi ukukhokha. Mekuswele iphi imali yami? Bucks. Intandala kanje. Hawu namagqubu bo. Buka Bucks mfethu. Ngizohola mina in 15 days bese ngiyakukhokhela. Please Bucks fethu, imali ethu ukugibela izosiphelela and asikwazi ukulova singakaqedi ngisho inyanga eyodwa. Hayi, no madoda. Hawu Bucks mfethu, awunayo ke noma ibusiness idea engasifakela imali fast. Engifikelayo njengamanje ekhanda eyokuthi thengana amatshwele lawa olamthuthu ngo11 rand. Akhula fast. Nina ke ngizobe senodayisa 100 rand. Manayo Bucks, mothi ikhula fast, how fast? In 3 to 4 kanje asuke se-ready. Mana mfethu, singathola. Umliso noplug wenkukhu. Zaphela izinkomo esibayeni sikawawa. Okay. 13 rand ichwane lilodwa. Okay, Maheo. If sizothenga amachwane awu12. Masizothi 12 times 13 awuthi ngoba 1 + 1 kuba u2. 3 + 2 kuba u5. Futhi sino 25 bese si-add u0. Asimkhokhela u250. Maxwell, 13 times 12 456. Well, angisho mina 13 times 12. Ngithe 12 times 13. Okay, it's fine. Asebenzise yakhe maths because iyona ocabanga ukuthi right. Nah. Sebenzisa yona imaths kaMaxwell. Ngiyayithanda. Mina bengizocela sisebenzise imaths calculator kwamanje. Well, mina ngino 80 rand ohlangene. But well, ngoba uthe 156, as round off kubo 160. Round off. Yeah, Maheo. If inumber ingaphezulu ka5, siyakwazi si round off. Bese ukuthi le eseceleni iyanyuka. Simple.
Yazi Maxwell mfowethu, ingqondo nayo. But angiboni ukuthi ihleli ngendlela kufanele ihlale ngayo. Ngathi upside down. Zaphela izinkomo esibayeni isikhawa kwawa malobola ethenela. Okay, soon sobe sesimdayisa. Nami sengipostile ku-Facebook ukuthi sidayisa ngey'nkukhu. Maxwell, zingakakhulu kwakukhula. What if khona umuntu oyifunayo manje? Well, somtshela ukuthi out of stock akabuye in 4 days. Vele in 4 days zobe sezindala. Maybe plan yakhe right. I need to post too. Hayi, siyakhula. Hayi, kumina isalingana na izolo. Maxwell, cela ungakhohlwa ukubuya mina uzothela amanzi ukhiphe nokungcola. Mayo, wena uzoba uchicken nini today? Hayi ngeke. Le nkukhu ayikhuli. Mhlambe zikhula ngaphakathi for 3 days. Bese kuthi ngalelo lesi4 kuvela ngaphandle ukukhula kwazo. Hayi akwazi. Lo mlisi usidayisela inkukhu ezamadwarfs. Yo, hayi akusashiyo ukuthi ama-dwarf sekuthiwa ama-little people. So ngithini? Ngithi lo mlisi usidayisela inkukhu ezingama-little people chicken. Yeah. Show much boss. Sure. Oh, mapentshisi. Yini lo ayiphethe lapho? Sudayisa iy'nkukhu yini? Hey, Bucks. Lo muntu wakho usidayisela inkukhu engakhuli. Ngakhuli kanjani manje? Bucks, sekuphele 3 days. La machwane yakhe asamachwane. 3 days. Emanini madoda. Benilindele ukuthi lamatshwele azokhula in 3 days abe semadala? Yeah. Angisona ukuthi inkukhu izobe seyikhulile in 3 to 4 days. No. Ngathi mina in 3 to 4 weeks. Manini. Nina ngicabanga ukuthi inkukhu zikhula fast kanje? Hey, madoda. Nina ubathiwa benifuna into esheshayo eletha imali fast. Befanele nithenge lezi inkukhu lezi ezichamisela amaqanda. Kuyashesha ke kona. Lezi ziwu200. Zibeka amaqanda nga3 nga4 ngosuku. Ebese kuthi le ibeka nga6 nga8 ngosuku. Yona ke ngibiza ngequeen of my eggs. Queen of your eggs. Your eggs kanjani manje? Cause ibeka amaqanda amaningi. Manje why uthi queen of your eggs? Kube kuyiyona inkukhu ebeka amaqanda. Werazo, wenzani nale nkukhu? Wena nomithisayo. Thinona? Okay. So thatha lezala kakhulu imalini. Wena. Akushiyo ukuthi inkukhu iyazala man. Iyachamisela. And you 300. Okusiza ukuthi uchamisele fast my sister. Kosiza sonke. Do you think asekhona amaqanda? Yeah, faka isandla check. Okay.
Hayi, ngizawudayi. Nice. Mhlawumbe sesibuye emsebenzini yobe sewashayela u6. Khepha isandla phela Maxwell. Hey, kufudumele la mani. Ngenzani faka isandla ngicheck. Hawu, Maxwell kanti sizeleni la? Cha phela ngithi angibuze mhlawumbe la ukufuna ukufaka isandla. Okay. Hayi, ngisezawudrive mina la. Aw, ngathi lifile lodwa. Hayi. Man, istipile lesi. Wo. Hayi man Maxwell. Well, indawo ekuyona intsha ayinijwayele. Fanele sijwayele ukuze ichamisele. Hayi. Wo. Mawuthi isijwayele, usho ukuthi sibe umngani wayo? Lindani. Inkukhu izojwayela ebese iyawabeka amaqanda. Idlalele nomculo opholile. Kuyasiza nalokho. Lo mjidi ufuna sibe umngani nenkukhu. Wena ungangibuki mina phansi phezulu. Ungangibuki futhi na kanjalo. Asambe Maxwell. Ayikabeki. Qhubeka. Begiqanda noma elilodwa nje begiqanda ngiyacela begiqanda noma elilodwa Mabhentshisi, itshela ibeke noma 6. Mahewu, inkukhu ayikwazi ukungachamisela amaqanda awo 6 same time. Kalicala ingakanani lapho uma khona iqanda? Angazi, but we need lots of eggs, man. Madoda, ngicazomela ngihambe nje manje. Mabhentshisi, khona nini la box lakho? Khona indaba zami. Enda ngizwala ukungena indaba zami. Yini? Asidayisona la maqanda ayikho into esizoyenza. Aw, madoda. Nangidayisela amaqanda niyazi nje mina ukuthi inyama ngidla. Hawu Dlamini, akuyona inyama leni iqanda. And kuzofana nokuthi udla an unborn meat. Ayizwakali kahle le. But Dlamini, please support us mfethu. Sanibonani. Hawu, makhuzwayo. Wathenga amaqanda etolo ukwazi kahle sidayisa amaqanda. Hayibo mina bengazi ukuthi nidayisa amaqanda. Makhuzwayo ulayikile nje kule apho siyame ethi sidayisa amaqanda. Maxwell, mina ngifunda ngale nto yakho. Ngilakile ngoba bengisupporta wena. Plus awuyena umuntu othola ama likes amaningi. Hawu. Kanti ulayike into zami ngoba usungizwela. Makhuzwayo, umsupporteke namanje uthenga amaqanda and are fresh from the parts. Ayizwakali kahle le. Sengijwayele ukuhlala noMaxwell ingqondo yami ihlangahlangene. Maxwell asami. Imali yamaqanda. Bucks, awuthenge na amaqanda. Ngiyabonga madoda. Bucks are fresh mfethu, fresh from the Bucks asashisa wezwe mfethu. Hayi madoda, ngithe ngiyabonga ngifune amaqanda mina. Bucks support local chickens. Support local business, Bucks. Ashes. Yazi kodwa Maxwell, emsebenzini akude futhi kakhulu. 20 kilometers. Yabo nje mesingavuka ekuseni ngo4 singakhava. Bafowethu, ayinto engingayibona nje thusa. Into ethusayo kanjani?
lento eyadilane iphumile bafowethu asenibona. Hayi mapages. Uthe khona indaba zakho la eboxini. Indaba zakho iphumile. Hayi wena man. Bafowethu yazi inkosi kanjani lento? Ayike endlini nezinkukhu. Uzongaze ngishayela amaqanda. Uzongaze ngibulalela amaqanda ngilinde ngivuke. Madoda. Shulenti ibuyile yeza lapha. Amachwane ethu, inkukhu yethu. Angeke bras, kuzomela wakhokha amachwane ethu. Khohlwani madoda zindaba zezinkukhu namachwane. Lana ngikhuluma indaba yezingane isengozeni. Khohlwa izingane, okwamanje sizocela ukhokha amachwane ethu awu20 adliwe lento yakho. Ebe malini mayo? Ichwane lilodwa lu50 rand. So 50 times 20 1000. Na 200 ngo-8 ngaphezulu ukuthi ningayithi vule lento. Futhi kube kuyangami ngabe niyaphuma niyahamba la ngoba izobuya lento. Bese nkingeni. Business is feel. But we are good now. Yeah. Man. Ngoba sithenga amachwane awu12. But wena kumapages uthe awu20. Kwenzakale kanjani? Amithi sanile, azala anda. Yeah. Uzongithelela ngalento yakho. Uyaphi manje Mahewu? Zaphela izinkomo esibayeni sikawaba. Kwawa malobola ethemilawa. Ilobola umuntu ongakwazi nokupheka. Kwawa malobola